Uyazi ukuthi noma sengizondiwe, noma sengishayiwe, noma sengiboshiwe, hey kodwa mani ngithola ngi at peace uma ngabe ngikuKristu. And manje uthi yebo impela kukhona lokho esengikwazi kodwa but that I may know him, engathi ngingamazi. Welcome once again ku Kotato Media. Thank you for tuning in. Ngibonga nje ukuthi uphinde futhi ubuye uzochuza le channel. Sibonge once again. Kusase uye umduduzi wakaShabangu. Today ngithi nje ake ngizoshare na indaba. Engiyithola la ku Philippians chapter 3 verse 10. But ithi nje ngifunde quickly angeke ngifunde ngithathe yonke iphathela. But kunendaba la very interesting ekhulunywa uPaul ithi Philippians 3 verse 10 that I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his sufferings being conformed to his death. Kuningi engakukhuluma la but ngizothatha nje this part ethi that I may know him. Ngiyeke lena ethi and the power of his resurrection and the fellowship of his sufferings being conformed to his death, but ngithanda nje this part that I may know him. And we all know ukuthi uma kula eBhayibhelini it's about Christ. Akekho omunye uPaul ayekhuluma ngaye mayethi that I may know him, wayekhuluma ngoKristu ukuthi ukuze ngimazi yena ngazi bani, ngazi uKristu. Kuthe uma ngabe sekufika uKristu kuyena, kuthe uma ngabe esambulelwa leli qiniso, ngoba mina angigive up kumuntu olwayo nomthukayo uKristu nongamfuni uKristu. Angigive up kumuntu onjalo because I know ukuthi bakhona ababenjalo abafana noPaul. Bona ke bebeze babulale ngisho nabantu, oStefane nje bagandwa ngamatshe, bashaywa amakholo, beshushiswa kakhulu ngaleso sikhathi leso. So angithuki namhlanje uma ngabe kukhona umuntu osithukayo akhipha inhlamba kakhulu impela nje asithuke, akenzi into entsha, wenza vele into ebikade ivele ikhona. So no Paul naye benentshisakalelo yokwenza lokho, but khona into eyenzeka that day kwambuleka uKristu kuyena. I so wish ukuthi nawe njengoba umamelele video uyibukela engathi lo Kristu engikhuluma ngaye angambuleka nakuwena njengoba ambuleka nakuPaul. Angambuleki kuphela ngezwi, kuhle ukuthi ambuleke ngezwi, but ambuleke even ngenye indlela uNkulunkulu akwazi ukwenza ngayo njengoba enza nakuPaul. Lokho engizama ukukusho, kodwa kungabi yinto futhi engekho ezwini, kube yinto esezwini, ngoba uma ngabe kusezwini then kulokho konke kuliqiniso. Kwathi makwambuleka lento lekuPaul, uPaul waqala washintsha, wangathanda ukwazi izinto zasezweni. How I wish ukuba abantu bebengaba nalowo mqondo wokungathanda ukwazi izinto zasezweni. Wangathanda ukwazi izinto zasezweni, wajika uPaul nangesekhuluma la kuPhilippians uthi that I may know him. Khona kubona uPaul okuyisimangaliso azakhulume lamazwi okuthi that I may know him, khona ayelokho ekulandela kuKristu and futhi elokho emlandela. Isimangaliso ngoba mawubheka lo muntu lona incwadi azibhala ku New Testament, half or maybe half and a quarter ye New Testament yabhalwa uPaul, and we can say ebemazi uKristu, but uthi that I may know him, meaning khona lokhu mani alokho ekulangazelela ngoKristu, knowing Christ, khona la umuntu akhululeke kakhona. Ngizothi nami eye ngathi nami ngiwumduduzi nawe ubukele engathi bewungamazi lo Kristu, engathi nami besingamazi lo Kristu, that we may know this Christ. Lalela isimangaliso ngokwazi yena. Uthi uma ngabe khuluma laphayana ku Matthew 11:28, uthi uma siza kuyena imithwalo iyasuka and uthi thina soba nokuphumula. Yabona nje uma ngabe kuKristu uyaphumula, uphumuli ngale kwethuna sesibhala ukuthi RIP, rest in peace, but uphumula ulokhula emhlabeni. Uma ngabe ulandela uKristu uhamba nje la emhlabeni uphumulile, hayi ukuthi awubusenza lutho, hayi ukuthi awubusasebenza, hayi ukuthi awubusahliveka usavelelwa izinto ezithile, but uhamba kulomhlaba uphumulile. Uma ngabe ukuKristu uthi usebenza, usebenza ubuphumulile, ngoba manje ukuKristu osusa imithwalo, osusa zonke izinto lezi okwenza ukuthi mawuhamba uhambe ukhululekile, unethemba lokuthi you are not alone but unoKristu ohamba naye. Uyakhuluma manje uKristu uthi Mayekhuluma kwenye indawo uthi la emhlabeni noma nama tribulations and everything, but uthi kodwa uma ngabe nikimi noba nokuthula. I think zonke lezi zinto lezi ezenza uPaul athi that I may know him, ngoba uma ngabe ukuyena futhi uba nokuthula. Lalela, la ezweni kuneyinkinga, kuneyinhlupheko, kunazo zonke izinto, kunezimpi la ezweni, kunenzondo, kunayo yonke into, kodwa uthi uKristu uma ngabe sikuye futhi siyaphumula. That's why athi uPaul that I may know him, ngoba uyazi ukuthi noma sengizondiwe, noma sengishayiwe, noma sengiboshiwe, hey, kodwa mani ngithola ngi at peace uma ngabe ngikuKristu. And manje uthi yebo impela khona lokho esengikwazi, kodwa but that I may know him, engathi ngingamazi, ngimazi lokhu mani okwenza ukuthi naye ethe edlule einhluphekweni ezifana nalezi, kodwa mana kwazi ukuthi athi soldier on, aqhubeka athi lokho engikuzele emhlabeni ngizokwenza and futhi ngizokwenza. Ngizothi mina engathi nathi besingamazi lo Kristu, engathi nathi besingakulwela ukuthi simazi lo Kristu. Lalela, masingazi amasonto, masingazi abafundisi. Iproblem yethu ukuthi sazi amasonto kakhulu, sazi abafundisi kakhulu, sazi futhi nabantu abenza zonke izinto lezi eziphuma endleleni kakhulu. Konke lokho ngeke kuze kusisize ngalutho. Size siyibize ngamagama athile, mina ngikuthi, mina ngikuthi. Lalela man, that we may know Christ. Yazi engathi besingabuya, engathi the Church of Christ, ibandla lonke lika Christ, engathi belingabuya ke liphume emasontweni. Yazi, once usaphuma kulomqondo wamasonto, mina ngibelonga kulela bandla, ngibelonga kulela bandla, ke sibuye nje sizothi that we may know Christ sisonke, singathola ukuthi kahle kahle we are just one family ekhonza uNkulunkulu oyedwa, ekhonza uJesu Kristu oyedwa, futhi noMoya oNgcwele oyedwa. Uma besingabuya kuzona zonke lezi zinto lezi, that we may know Christ. Yazi, knowing Christ kuletha ukuthi noma usuzwa ey'ndabeni, ufunda iy'ndaba ukuthi emhlabeni kunezimpi, amazwe athile ayalwa, and lezi zimpi ngathi singagcina sesifike nala kuwena. Yazi, knowing Christ kukwenza ube nepeace ukuthi yazini, mangikuKristu I know ukuthi mina nginqobile, futhi nje asikho nesidingo sokuthi ngize ngibe neworry, ngoba naye ushilo wathi masingakhathazeki ngekusasa ukuthi sodlani nangayo yonke into. Uthi futhi nje masingakhathazeki ngalutho, uthi nje mathina masikholwe kuyena. Futhi yazi, knowing Christ kwenza ukuthi uzazi nayo nokuthi une authority. Uthi uphila la emhlabeni knowing yourself ukuthi yazi mina ngine authority. I-authority lena efana nokuthi wathi uJesu mangabe ekhuluma wathi mawubona, uma ngabe usubhekene nentaba, you can command intaba ukuthi ayiphonse kolwandle and iyosuka intaba iphonse kolwandle, kodwa doing that by faith. Uma nje sinokukholwa, then we can command izinto zenzeke. And how can we do that uma sazi yena? Then yazi, knowing Christ kwenza uzazi ukuthi une authority. That's why abanye bathi behamba noKristu, laba abawu70 labana, bathi mabebuya, babuya abafundi abawu70, babuya be excited, bejabulile, bathi yazi ngegama lakho besikhipha nje amadimoni, besenza izinto zenzeke. Uthi uKristu ningakujabuleli konke lokho, uthi kodwa jabulelani ukuthi amagama enu abhaliwe encwadini yokuphila. Hey man, knowing Christ kwenza ukuthi uzazi nokuthi igama lakho libhaliwe laphayana encwadini yokuphila, meaning ikhona enye incwadi engesiyona yokuphila, kodwa knowing ukuthi lakhe igama libhaliwe encwadini yokuphila kukwenza ukuthi ube at peace, kwenza ukuthi ukhululeke, kwenza ukuthi ube happy knowing Christ. That's why uPaul ethi that I may know him, because uyazi ukuthi knowing this man onguJesus Christ kwambula imfihlakalo eziningi. Uthi uhamba la emhlabeni ube wazi ukuthi mina nginokuphila okuyingona phakade, ngoba washo vele wathi onendodana unokuphila and futhi unokuphila okuyingona phakade. Ungahambi la emhlabeni doubting ukuthi hey, I wonder nginakho yini ukuphila, I wonder mangingafa kuzokwenzakalani. Knowing Christ can reveal a lot of things. Even noma sekuthiwa uyagula, knowing Christ can reveal ukuthi wazi ukuthi ngemivimbo kaJesu Kristu mina nawe saphiliswa. Yazi, uSathane uyohlezi ehlasela ngazo zonke indlela eziningi, but thina sihlale kwi-authority, sithi ngegama likaJesu Kristu, sithi futhi ngemivimbo kaJesu Kristu siclaime lokuphila lokhu. Yazi, that we may know Christ, that we may know him. Nami ngithi angishare lawo mazwi lawo. Bekuyi 5 minutes, 5 minutes sermon. Ngingathanda ukuthi ngibe mude kakhulu, but kuningi mani engingakureveala. Knowing Christ reveal a lot of things, even noku-understanda nje le mibhalo ungayi-understandi. Ulahleka, uphuma endleleni, but uyi-understand, ikubuyisa le mbhalo lena. Uthi uma uyifunda yonke ikurevealela uChrist. Ubathe ufunda ngapho, uthola uChrist. Uthi ubathe ufunda ngapho, uthola uChrist. Yazi, knowing Christ kwenza ukuthi uhlezi uhappy. Yazi, ilife yakho i-fulfilled, ilife yakho, yazi, uba even nepower yokuqala izinto, uzenze futhi zenzeke. Uba nepower futhi nokungasabi futhi nokungabi nandaba nokuthi even ngathiwa kuyafiwa, you don't care. You just understand ukuthi vele sila emhlabeni, sonke siyahamba. There is a lot I can share, but that I may know him. Ngizothi nawe, that you may know Christ. Ngaphandle kaJesu Kristu, let me tell you, ayikho into esingaba yiyona, but with Christ we can do a lot of things. NgoChrist futhi sinokuphila kwingona phakade. Gama lami ngumduduze ngwakashabangu. Ngizothi mina nje bengikusharela lamazwi for today. Siphinde futhi sihlangane each and every Mondays ngokuthanda nje kaNkuluNkulu. Kuyohlezi ngikulethela this 5 minute sermon engekho yinde kakhulu, encane, kodwa ezokulethela ukuthi kuphile. And another thing, ngifuna wazi ukuthi I'm doing all this thing because ngiyakuthanda, and futhi ngikuthanda ngothando lolu uNkulunkulu akuthanda ngalo, and futhi ngifuna wazi okuthanda kakhulu kunabo bonke abantu uNkulunkulu.